Yothatha amadoda. Yothatha amadoda. Hawu, iyaphela inkunzi. Kuyophila. Ah, suka wena. Phela bengiwashile. Manje ke ngoba phela ngiwashile, bengeke ngilinde impahla zome. Nginezinto okumele ngizenze bra. Phela izona impahla mngani wami enginazo lezi iSouth Africa yonke. Uyazi uyadlala ntaba. Yabona nje mangithi mina ngine washing ngixakusathana. Eh. Ngisuke ngineskipa, nginesikhindi bese ngiba ke nasi sneaker sami. Ubani-ke lo? Hey, abantu abahlezi Bayahlupha. Sawubona bafo. Yebo ninjani ma? Siyaphila njani? Awu siyaphila nathi. Yebo. Shuthi lapha ma wami ngihamba ngidayisa ngamadlozi. Kunomsebenzi engikuthole khona. Owakho. Mina okusho ukuthi kumele ukuthi njengamanje ugqoke. Uye khona uyosebenza. Lapho. Hus hus hus. La endlini. Ya. Ukwakho. Kukwami. Awu sawubona. Njani? Siyaphila siyaphila. O mina ngumnqobi ngwakaJobe. Ngisuka ngale phezulu mawujika ukuthi uthathe left ngale kunemoto. Kunesihlahla esiceleni la ngihlala khona. Yeah. Hawu. Sanibonani bo. Yebo mama, ninjani? Hawu siyaphila. Sathola ama-visitor bakithi kubanda nakangaka. Awu ngiyakutshela wena. Hayi bo, wemfana bani othangena ngingasho ngithi ngenani? Uyabona Mnqobi, ngiyakutshela ukuthi njengoba sesifikele yileli cebo lokuthi sivule ibandla. Nonke inkinga. Uzofika manje asazi. Umfundisi wesikole sesishabutshabu lesiya. Ishabu-shabu. Ayichumpatshu sentombi. Oh lesi Umfundisi. Lalela ke. Siye ebandleni mina nawe. Hello sisi. Kunjani mama? Ey awusemuhle. Uyazi phela ntokazi uma ngingathola wena. Awu ngiyakutshela. Ngisho nabazali bami ngingabaphika. Ngizavumela yonke into. Ngithi niyakholwa na?